ubaba wami the time wayengenza leya nto leya nayinkathi engicaba sizisilala ube bakha i-connection between lezinto zakhe nami yebo ukuthi manje ukuthi uyakhuluma nami ngimuzwe yonke leyo nto leyo asuke yisho. Nina benkashana kaMenza yaphuza umlaza ngame-event nasezansi ey'fundazweni zethu zonke khona eNingizimu Afrika. Le Black Live TV igama lohlelo-ke izimpande ezama-Afrika, igama lami King Sicaka ngolapha kaLuqa. Asidingide-ke sixoxe ngazayo sixoxa ngey'nto ey'thinta abantu nokukhunkula, hayi ukuthwala nokwenza zonke izinto lezi abay'cabanga ukuthi ziyasiza zibenza bakwe kwelinye izinga. Asazi ukuthi kuphi nezwe kodwa siyabonga kakhulu ukusupport ube ingxenye yohlelo olukhula njalo njalo. Silikwamukele-ke ohlelweni once again. Sizwe ukuthi isihambeli sethu namhlanje sikhuluma ngani makwenze njani. Sabona mama. Sawubona. Okahle kodwa. Yaphepha njani? Hayi kahle, mawuthobeka kangaka ngathi ulungile. Awulungile. Hayi cha. Ubani lo sikhuluma naye? Khuluma Okay, sethu sibe sisi ekhukula nobani baphi babekushela la ezasikhathi ngobusuku la nje manje. Ngikhulele eMbumbulu. Odangweni. Ngikhule ngihlala nomama wami. Sure. Ngasho nje ukuthi uma bewumuntu omningi kwabantu besilisa. Mningi kanjani? Like abantu ade thandana nabo bebengahlali so bengazi nalo. Okay, yeah. Kwase ekukhuleni kwami nje bengikhule ngingamazi ubaba. Naye futhi noma ngimbuza ubengangitsheli okuningi ngaye. Yeah, bewumuntu nje obethi angichithi. Until-ke kwaba wathola umuntu ade ehlala naye, isikade sihlala naye. Wesilisa, okay, ngabona nje isikhathi eside ngicine sengimhlonipha, ngimthatha as ubaba wami. Sure. Cause naye ubekade ngihlonipha engithatha njengengane yakhe. Ngithili-ke noma uma esebenza bomuntu nje mhlawumbe bekuye ahambe uma 2 days. Yimani ngani lo baba senihlala nonke naye? Bese sihlala sonke. Okay. Mayukuthi kuma wahambile lo uma 2 days-ke sihlale-ke nobaba. Simenzele ukudla nje. Right. Like uyamweta umnike nje makupheka wena ophekayo since uma engekho. Yebo. Okay, qhubeka sisi. Then-ke ubaba ubesebenza nje until ezethi yena akasafuna ukusebenza. Why? Wathi ufuna ukuyikhandela ibhizinisi lakhe, waresign emsebenzini wakade esebenza kuwona. Sure. Wase waqala indaba zamatekisi. Esebenza amatekisi-ke. Bagcine ku-right nje. Beku-right kathi esebenza ngamatekisi nemali ngibona noma ekheshapha. Then until-ke kube kungazathi akusamili kahle ebhizinisini lakhe. Okwenzakalani? Nje oqala umuntu lo abantu ababade bemsebenzele bebeba nokuxabana. Sure. Then-ke mhlambe bashintshanise mhlambe ngene lo sebaxabana usizofaka omunye until-ke bona ukuthi hayi ibhizinisi lakhe ngaseliyawo bamthathela-ke iteksi yakhe leyo yokuqala. Njengoba-ke bebenokuxabana noma emveni kokuthi ibhizinisi libheda nje sekungasenakho ukuzwana wahamba mhlawumbe uma 4 months noma 3 months. Indaba uma wakho vele wayemthandela ukuthi unemali mangasenamali bayaxabana or kwakunenye into abaxabanisayo yini issue? Angazi kodwa mina ngokubona kwami ukuthi ngoba ubaba engasakwazi ukuprovide for ifamily. So basebenza nongazwani-ke noma Yeah. Shouldn't ngezindlela uma wayekhaliswa ukuthi ukuba waqhubeka nomsebenzi. Yeah, wanyamalala and then Wanyamalala wabuya
wabuya elokhu enemoto esethenga imoto enkulu. Then ke usajabula ke sonke ke sasicabanga umama acabanga ukuthi vele imoto uyithenge ngama savings akhe lawa kade sesele mancane. Wahlala iviki baxoxisana noma ukuthi kumele indlu le renovate. Ya renovate futhi indlu kwaba right nje. Kwabuyela esimeni ngoba bese sekuphinde futhi kuhlekwa ku right nje ekhaya. Until ke ubaba ebese sithi kanje na mina ngoba since ngingenayo ubaba khule ngingenayo ubaba esifuna engithatha njengengane yakhe ngoba wayengenayo naye ingane kwakuyimshi. Then wase decide ukuthi ngcono ukuthi angishintshe angithenge lesibongweni sami. Esibongweni, okay, yeah. Then okay ke umama ke bese siyavuma ke singabi nankinga nalokho nami nginankinga nalokho because uyena baba wami engimaziyo. Sure, yeah. So khambe okay ke wayesesho kubaba ukuthi kumele ukuthi sibe babili cause wayesewakhile urawundi lo kwakunorawundi akawaka ukuthi kanjeni wona ke lo soshisa kuimpepho sonke futhi besingena kuona ungenankinga bengekho ukuthi kanjeni besingena sonke kuona urawundi nje makushiswa impepho. Then ke wasethi ubaba ke so baba u2 mase kwenziwa lento yokuthi yesibongo. Okay. Uma uzobe ngekho uzobedinga kube thina sobabili. Okay saya ke kurawundi wasengicela ukuthi ngikhumule ngibe nqunu. How? Then ke ngakhumula ngabanqunu waseke siyakushisa impepho wakhuluma wayesethatha ireza ke engicaba ke ngaqanga ngamanga ukuthi wayizongicaba uma ukuthi uyangibika. Yeah, nami ngibuza leyo nto nihlangana nocaba lo ubujwapho futhi. Yeah. Hayi ke emveni nalokho ke mase sengicabile then angisakhumbuli kahle usikwenzakalani but ngalala sho singafika ukujumeka ngalala khona lapho ground. Yebo because ngaphaphama kundlaliwe ngilele nje. Ngilele phansi engibuzile. Mangivuka wafika wangilethela enye into ngenkomisho ekumele ukuthi ngiphuze. Inkomishi le yeinsimbi. Ngase ke sengiyayiphuza ke leyo nto. Emveni kwalokho nje mina nobaba bese sesiconnected kakhulu. Ngokuthi mina uma sometimes nje noma ngathi ubeka umbono angimuzwa kahle ngoba ke bese seke singazathi ke mina nobaba ke santshontshana ke siyathandana but umama bese mfihlela bengakwazi. Hawu uzumeka noyihlo? Okay, qobe angikujudge. Shuthi ke manje ke uma sometimes yabo sothi noma ehleli ngifisa ngabe uphumile endlini mhlawumbe wayasamwe okanye etown kuze ngizokwazi usihlale sobabili nobaba sikwazi ukuthi senze izinto esijwayele ukuzenza. Yeah, so ngase sengithi athi ngiconfront ubaba ngikwazi ukuthi ngikhulume naye ngalodaba ukuthi kahle kahle mina uma ayikho yena indawo esingamshiftela kuyo mhlambe ukuthi ingayohlala kuyo mhlambe for inyanga sikwazi ukuthi sihlale sobabili. Wayena wayeseqhamuka nesuku lokuthi kanjani mangathi umama siyambulala. Then ke mina ke lapho angivumanga because bekubuye kusho phela ukuthi umama wami. Ya sinokuxabana nje kakhulu noma until umama ke decide ukuthi ayena ngoba asenayo peace la ekhaya ngcono ukuthi ahambe la ekhaya. Wayehambile kwesinye ihlobo esu anti wakhe. Then ke wahamba kuma kanjalo kwashiya ekhaya. Emveni nalokho into yangithusa ukuthi ngoba mina noma bese kwaleso hlobo leso kwathiwa akafika ngakusona. Masimfonela sangamazi nje waduka nje. Mangibuza ngoba nakubaba yabo nje kwaumuntu ongaziwa. Until one day
ngoba bengasajwayela ukungena ku-round lo esishisa kwempepho lo ubaba kawaka. Mangena emsamo okuhambeni ngathola iphenti likama phakathi negazi nje. Igazi like lomelele phakathi okuhambeni but kuyakhombisa ukuthi kwakuyigazi leli. Then mangithi ngiyambuza nje ubaba ngalokho wayalena nje wangangitshela into straight. Until kubaba ke azashonike. The time baba seshona zonke izinto ke zadayi zishabalala kancane kancane. Ngahamba ngathi ngithi ngiyohlola ngiyobheka usizo. Kube nzima khona ukuthi ngithole until omunye nje ubaba abangiyalela yena wase siyangichazela ukuthi no ubaba wami the time wayengenza le yanto leya nayinkathi engicaba sizisilala bakha i-connection between lezinto zakhe nami. Ukuthi mangukuthi uyakhuluma nami ngimuzwe yonke leyo nto leyasuke yisho. Yo. Until ke wona uyini la usufana nomakoti omncane. Sengifana noma kahle ubaba kwakade kuthiwe kwawumuntu kwakumele athole umunye unkosikazi omncane cause into le kwakumele usisebenze kumuntu omncane. Wayengiyazi akwazi ukwenza kumakho uma bese ukhula. Bebeshiyana ngeminyaka. I think bebeshiyana ngo-8 years. Uba mdala ma? Uma yena umdala. Ubaba omncane nemncane. Until ke ngayizama ukuthi ngiphume ke emzini wakhe ubaba. Ngitholele noma umqasho ngoba ekhaya kube kunzima ukuthi ngibuyele ngibuye ekhaya lapha yako auntie emva kwalento eyenzikalile. Then ke mangizama umqasho but still ke lezi zinto lezi zilala nami. Now ngibe namaphupho nje angekho right like ngiphuphe ngazathi nangu baba uyangena la endlini sizoheva even though eseshonile. Njengoba manje bengicela usizo ngoba nje manje nendawo engihlala kuyo angisenayo. Ngihambe ngicushiswa. So now wena unenkinga ukuthi lezi zinto noma engasekho umnikazi but isasele nawe. Awusekho emzini wakhe. But usakwazi ukulala naye umbono. Yebo. But you believe ukuthi ngoba sekashona sekufana ukuthi ulana nesilwane. Yebo. Yo, so in terms of ama-relationship ke akho unawo ayenzeka noma mhlawumbe akwenzeki kwakhona usofila lo baba nje ongasekho kuphela? Kwenzeki lutho. Khona ugaye engike ngiyazwana naye. Ngijole naye I think akuphelanga ngisho isonto because ngathi ngesimanye ngiyomvakashela nje bengekho lokho ukuthi ungathi ncamncam. Nalokho nje ngoba sengijwayele ukulala nobaba uyena umuntu ebese ngimzwayo yabo ngazathi nje uyena uyenza ngcono ucansi ulenza kahle ucansi kunalo so manje mawumshiya umbhemu uthi umshiyelana wamchaza noma wavela nyamana disappear. Angazange ukuthi ngizomtshela kanjani ngavethane ngamblock. So since ke wazi ukuthi into le nobuthakathi phakathi sikhona ezinye indawo sokwayizama for uncedo noma awukaze wayandawo salokhu nje uyijathi izonyamalalela? Ngike ngaya komunye umama wayekade umthandazi but azangisizi ngalutho. Ngazama ukuya abantu laba abasebenza ngomuthi but angisizakali. So now ufuna umuntu ozokusiza ekutheni ukhiphe lo baba obuya njalo ezolala nawe but wazi usebashona. Ezokwazi ukuthi ngabe bese isilwane kumele ukuthi ngihambe ngisilahla olwandle but ngiyaya bengithandazela olwandle nje. Still asilahleki. Sithembe ukuthi ababukeli bethu bazoba nalo uncedo nathi sikwazi ukungenelela sibone ukuthi yini enzakala usizakala. Sibonge isikhathi sakho kufika.
Ngiyabonga kakhulu. Babukeli beBlack Live TV emakhaya, themba ukuthi-ke nani nelisike lijikayo njengoba uzwa-ke abantu beyikhulumela bona, thina siyabuza nje silalele, asijaji lutho. Okusalayo ukuthi wena usale ubheke ukuthi yini ocabanga ukuthi ingenziwa kulolu daba olufana nalo. Le Black Live TV ihlele kulethela iy'ndaba ey'hlubudlubo ekhwasini njalo nje masivuka ekuseni sibona abantu befuna ukuxoxa, sisondele eduze baxoxe basitshele ukuthi ngabe kwenze njani. Khona-ke email address yethu uma ukuthi mhlawumbe nawe kukhona udaba ofuna ulushera nathi, siyakwamukela ukuthi ube ingxenye yethu la ekhaya zoxoxa nathi sizwe ukuthi kwenzakalani. Ungakhohlwa abelaphi bendabuko asixabene nabo, kodwa nje silwa nemikhuba egcina yenza abantu bakithi bengakwazi ukuphumelela baye phambili. Le Black Live TV loba sengasho igama lami King Sichaka ngwakaluqa, nisale kahle. It's the Black Live TV.